Izenzo zama-23. UPawulu wayesegqolozela umphakathi, wathi, "Madoda, bazalwane, mina ngihambile phambi kukaNkulunkulu nginonembeza wonke omuhle kuze kube namuhla." Kepha umpristi omkhulu u-Ananiya wayala ababemi khona ukuba bamshaye umlomo. Khona uPawulu wathi kuye, "UNkulunkulu uza kukushaya wena ludonga olucakiweyo, uhlalele ukungahlulela ngokomthetho, kodwa ngokuphambene nomthetho uyala ukuba ngishaywe na?" Ababemi khona base bethi, "Uthuka umpristi omkhulu kaNkulunkulu na?" UPawulu wayesethi, "Bengingazi, bazalwane, ukuthi ungumpristi omkhulu, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ungakhulumi kabi ngombusi wesizwe sakini." Kepha kwathi uPawulu azi ukuthi enye ingxenye yabo ingabaSadusi nenye ingabaFarisi, wamemeza emphakathini, wathi, "Madoda, bazalwane, ngingumFarisi mina, ngiyindodana yabaFarisi, ngimangalelwa ngethemba nangokuvuka kwabafileyo." Eseshilo lokho, kwavela ukuphambana phakathi kwabaFarisi nabaSadusi, ibandla lahlukana kabili. Ngokuba abaSadusi bathi akukho ukuvuka kwabafileyo, nangelosi, namoya, kepha abaFarisi bavuma kokubili. Kwase kuvela umsindo omkhulu, kwasukuma abathile kubabhali bengxenye yabaFarisi, balwa kakhulu, bathi, "Asifumani lutho olubi kulo muntu, uma, pho, kukhulume kuye umoya noma ingelosi na?" Kwathi sekuvele isiyaluyalu esikhulu, induna yenkulungwane yesaba ukuba uPawulu angadwengulwa yibo, yayala impi ukuba yehle imfithe phakathi kwabo, imise eGamu. Ngobusuku obulandelayo inkosi yema ngakuye, yathi, "Yima isibindi, njengalokho ufakaze ngami eJerusalema, ngokunjalo umelwe ukufakaza naseRoma." Kwathi sekusile, abaJuda benza iqeqeba, bazilokothela bethi abayikudla, bangaphuzi, bengakambulali uPawulu. Babengaphezu kwama-40 ababenze lelo sebo. Bona basebeza kubapristi abakhulu nasemalungeni, bathi, "Sizibophe ngesilokothelo sokuthi asiyikuzwa ukudla size simbulale uPawulu. Manje-ke nina kanye nomphakathi yazisani induna yenkulungwane ukuba imehlisele kini ngokungathi niza kuhlolisisa indaba yakhe, thina-ke silungele ukumbulala engakasondeli." Kepha indodana kadadewabo kaPawulu yezwa ngokumqamekela kwabo, yafika yangena eKamu, yambikela uPawulu. UPawulu wayesebiza enye induna yekhulu, wathi, "Yisa lensizwa enduneni yenkulungwane, ngokuba inento eza kuyibika kuyo." Yayisiyithatha-ke, yayisa enduneni yenkulungwane, yathi, "Isiboshwa uPawulu singibizile, sacela ukuba ngilethe lensizwa kuwe, inento eza kukutshela yona." Induna yenkulungwane yayisiyibamba ngesandla, yagudluka nayo, yayibuza bebodwa, yathi, "Kuyini oza kungibikela khona na?" Yathi, "AbaJuda bavumelene ukucela kuwe ukuba wehlisele uPawulu emphakathini ngomuso ngokungathi baza kuhlolisisa indaba yakhe. Ngakho-ke wena ungabavumeli, ngokuba kubona amqamekele amadoda angaphezu kwama-40 azilokotheleyo ukuba angadli, angaphuzi, engakambulali, manje-ke sebelungele bebheke isithembiso sakho." Khona induna yenkulungwane yayisiyimukisa insizwa, isiyalile ukuba ingatsheli muntu ukuthi imbikele lokho. Yayisibiza izinduna zekhulu ezimbili, yathi, "Lungisani amabutho angama-200 alungele ukuya eKesariya ngehora lesithathu lasebusuku, kanye nezinkweli ezingama-70, nabemikhonto abangama-200. Kulungiselwe futhi izilwane, ukuze bakhwelise uPawulu, bamise kahle kuFeliksi umbusi, yaloba incwadi ehlelwe kanje, uKlawudiyu lisiya kuye uFeliksi umbusi odumileyo, ngiyakubingelela. Le ndoda ibibanjwe ngabaJuda, ibisiza kubulawa yibo, ngafika namabutho, ngayophula sengizwile ukuba ingumRoma. Ngathi ngifuna ukwazi icala abayimangalela ngalo, ngayehlisela emphakathini wabo, ngayifumana imangalelwe ngezindaba zomthetho wakubo, kepha engamangalelwa ngalutho olufanele ukufa nokuba ukuboshwa. Sekudaluliwe kimi ukuthi kukhona icebo ngaleyo ndoda, ngase ngiyithumela kuwe masinyane, ngibayalile nabayimangalelayo ukuba bakhulume ngayo phambi kwakho." Khona amabutho ayesemthatha uPawulu njengokuyalwa kwawo, amisa e-Antipateri ebusuku. Kepha ngangomuso ashiya izinkweli ukuba zihambe naye, wona abuyela eKamu, lezo sezifikile eKesariya zanika umbusi incwadi, zamisa uPawulu phambi kwakhe. Eseyifundile wambuza ukuthi ungowasiphi isifunda, esezwile ukuthi ungowaseKhilikiya, Thithifive wathi, "Ngiyakuyizwa kahle indaba yakho, nxa sebefikile abakumangalelayo."
wayala ukuba alondwe enqabeni kaHerode.